Sengokunye wabesithi ufuna ukubhejethinga ngane ngane yakho ethini edalayo impilo yabo. Wabecacile ukuthi eyidinga ngathi mengithi anginamali ngathi hayi ngoba vele uma-friend wasendaweni sijwayele uma ngikhulume naye ngampela ngakhuluma my friend ngicela unginikeze i-voucher ngosuku oluthile nginikeze imali yakhe wanginikeza uyokhuluma. Okay fine ngambuyisela imali yakhe my friend bangabi nankinga. Okay kwacaca ukuthi my friend segcina sewumuntu ongishelayo nginawo ukufuna amayelebo wangithembisa ukuthi uzongisiza phana phansi lapho. Okay ngabe ngingezo njongo zami zokuthi ngiyamthanda ezwe umuntu ekathi ngiyaphinda wangishela nganqoma ezwe umuntu enginesibani ukuthi ngizomisa hayi ngoba kuthiwa ngimuntu wami. Angimvakashela kanye ne-friend ngivakashelile nje my friend kodwa emveni kwalokho ukuthi mengisithi ngiyazona angisayanga. Awuchaze mhlawumbe ngidinga ukuzwa kahle le ndaba ungichazele kahle ukuthi mina engagcina uthatha lo mina engenza ukuthatha leso sinqumo ukuthi ulale no my friend. Ngizame ngawena ngoba ngakhuluma nginefiso sokuthi one day uyoba negane yakho. Namhlanje mina ngiyisilima ngila abantu besifazane bona abantu ongabathembi. So wena angithandi ukuhlukana nawe. Awuthandi ukuhlukana nami kodwa uyawazi ukufrela my friend ngithanda. Kuba yimistake. Kodwa ngendlela esekwenzeke ngayo sengize ngathola ngisho ingane kungekho lula ukuthi ngikwazi wathola ngisho ingane mina lokho ngikwenze njani ngijabulele ngigxume ngiqabula amafu kuna lokho okuncane kwayona leyo voucher engihlezi ngithenga uma ngingonile mina ngenze njani ngaleyo voucher ngicela ukuzwa kuwe ngoba manje angazi inhliziyo yami ihlangahlangene ngalento yenza kumina yabo nje wena mina awuyilutho uyisifebe yasazi isifebe ihamba ilalo yafana nomuntu angazi ngakufanisa nani. My friend kubo bonke abantu my friend never hayi yami intombi ngona ngibona mina into engibonayo ukuthi into yayikhipha lengane yalo my friend athathe isinqumo sokuthi ubuwela kumina akaphinde akekho umuntu afuna khona mina ngiyaqhubeka uyadefend yazi mina uyamdefenda lo muntu angimdefendi kuphela bisengibuza ade ngikutshele ama-plans ami ifuture nami ngiyindoda ngiyafisa one day ukumisa umuzi wasekhaya so wena ungamele ukuyomisa imizi yale mina kangakanani ngikutshela ukuthi ngiyakuthanda ngizimisele ukuba nawe wena indaba ugcina lesasisalo my friend because usafuna lama-voucher ufuna ama-voucher ungaphezulu kwama-voucher angisafuni ama-voucher phela manini ukuyikhipha ingane kuzomayinasa ukuthi ngithele my friend ngale ndlela yakhe ngendlela obona ngayo ungangibona kanjalo phela ukuthi yena ngeke akwazi ukuba nami because mina ngeke ngikwazi kuzomayinasa ubuhlungu mina enginabo nokubona lento yakhe ikhula phambi kwami. Mina shema angikwazi ukuphinde ngiqhubeke ngikubheke because uyanginyanyisa uyangidina indlela ongibize ngayo lana iyangidina ngampela ukuthi mina nawe nje ngiyabona izinto zilunga wabona ukhipha ingane ngiyabona ukuthi bafu ngeke kuze kungisize ngoba isifebe sengiphushile nalo muntu kude kodwa ayikaphazamisa bafu ngiyabonayo ukuthi into yasekhaya bafu abantu abasaboni bese bezobona umqala wena bafu nje yabona nje uma ngidonsa kanje bafu ngisondeza kanje uthini yena umama kanje uqabana nami manje konke lokhu uyakwenza ngiyacabanga ukuthi ubona wena ngoba kube seduze bengingaze akhulume nami kanje ngiyakwazi ukukhuluma nami uma khona wena kanje wena futhi ungijwayela kabi angihloniphi uyabafulisa mina uye kukulisa intombi yakho angikukhitheli mina mfowethu inkinga bafu isikhathi esiningi umuntu wami njengoba ngitshela lo muntu uyangithanda nami siyathandana sesigude iminyaka eminingi njengoba ngitshela hlezi kuwumuntu ozoba in between phela mana bafubuya ngoba manje hlezi kuwumuntu ozoba in between kwenzeka kanjani lokho nala kwenzeka kanjani hlezi kuwumuntu oyedwa ozohlukanisa noma andangazi ukuthi ngitshela ukuthi ubala kumina ngitshela ukuthi mhlampe uyena kumina uyiboss impilo yami
Cha, angiyona Uyakwazi ibhosi wena impilo yami. uyongithengela ivoucher ubone ukuthi uyini. Angiyona ibhosi because ngalesa sikhathi Noma ubona nayo ukuthi imali uzohambe kuyinkinga uyovula serious. amasango umethela abantu mase uyabuya uzongitshela ukuthi hayi lalela mina ngizokwenza No. kanje. Iyona into oyilindele leyo ukuthi mina ngizofika. Nginibingelela ngiphinde nginamukele emakhaya TV bafethu kuyintokozo ukuthi ngaso sonke isikhathi ngizovela la e-TV yakho, ngizovela efonini yakho, ngizovela kwi-laptop yakho. Bafethu nginiphathele usisi. Usisi ungibhalelile wathi unenkinga engeke ngisho azoyisholo yena nizwe lemlonyeni wakhe ukuthi umphatheleni. Siswami. Yaphila. Yaphela phela. Kwenzeka. Ngikubalele lapho kwami ngoba ngifuna ukwazisa ngendaba yami nomuntu. Eyenzekile umuntu wami umuntu amagembula yabo. Umuntu wami umuntu esengigembula unako ungibonela sometimes ngengaba yile broke yabo azothi mama ngicela ngizenzele ngemosha. Benginayo imali ngiyakwazi ukuthi ngimthengele ngimnikeze. Kuthe ngokunye wabesithi ufuna ubudgeting ngane ngane yabo ethi edalayo yabo. Wabecathi ukuthi edinga ngathi mengithi anginamali ngathi ayi ngoba vele my friend wasendaweni sijwayele uma ngikhulume naye ngaphela ngakhuluma no my friend ngicela nginikeze ivoucher ngosuku oluthile nginikeze imali yakhe wanginikeza lokho. Okay fine ngambuyisela imali yakhe my friend bangamunankinga. Okay kwathi ukuthi my friend isegcina sewumuntu ongishelayo nginawo ukufuna amayelebo wangithembisa ukuthi uzongisiza phana phansi lapho. Okay ngabe ngingezo njongo zami zokuthi ngiyamthanda ezweni kome ezweni phakathi ngiyabinza wangishela ngamqoma ezweni engizibala ukuthi ngizomisa hayi ngoba kuthiwa ngimuntu wami hayi ngaphela kwenzeka lokho kwenzeka futhi nje kwayisikhashana nje and ngingam-outheli enginikeza into engifunayo ama-voucher nginikeze umuntu wami nje kunjalo yonke into ngama-airtime kwagcina sekucathi ukuthi my friend kukho la sekucathi ukuthi manje ukuthi ngimvakashe angimvakashela kaningi my friend ngivakashelile nje my friend kodwa emveni kwalokho ngithi mengisithi ngiyasola angisayanga nake seqwenyanga manje lokho kungiphatha kabi ngoba umuntu wami sekhuluma ngephansi ukuthi sefuna ukuyovela ekhaya manje and i-date seyibekile manje angazi ukuthi ngizomtshela kanjani umuntu wami le ndaba because iyangidla ngephakathi nangendlela ongithanda ngakhona enza ngakhona izinto angazi ukuthi ngizomtshela manje ingako ngithi mangibhalele My friend usumtshelile useqwenya. my friend ngitshela Uyazi ukuthi indawo yakhe. uyazi Umuntu wakho kamtsheli. angangitshela Umuntu wakho uma umazi izomphatha kanjani le ndaba le maseyizwa. Njengoba umuntu okuhlaza kanje anginasho nje ukuthi izomphatha kahle kodwa nje engaske ingozi yangoba ngaske sikhulume ngesibonisi ukuthi simisa kanjani. Wena ungamxolela ukube yena uhambile omithisa my friend wesifazane. Ngoba ngiyamthanda ngingomxolela. So iphisi yona nje efunayo. No hayi asizwele ngaye umfowethu ukuthi uzothi masefikile. Mbukele emakhaya ngiyathemba ukuthi uyizwela udadewethu la. Wachitha, mayechitha wachitha no my friend. Isizathu sakhe uthi wayozamela indoda yakhe ivoucher. But asazi sobona khona. Indaba zababili kuthiwa ingene kodwa nakho ngithola sengithe shi phakathi nazo. Mbukeli sesibuye naye umfowethu uSizwe ezositshela kahle ukuthi yena ufila kanjani nalento le surprise ayiphathelwe intombi yakhe uZiyanda. Bafethu anginawo amaningi. Bafethu ngibingelele ngiphinde ngamukele emakhaya TV. Yebo kunjani. Kunjani. Bafethu ngiyabona ufuna ngisho ukudlula lapha escreenini secamera kodwa ke abantu bayasibona abahle. Bethu uyamazi usisi. Hayi usisi ngiyamazi. Umazi kanjani mhlawumbe? Hayi usisi engihlelisana naye. Ngiyacela mangilizwa ngizwa ngisale ukwazi baba. Ayalani vele ziyani. Mina ngusithini bethu ngisebenza emakhaya TV. Usisi usibekele into afuna ukutshela yona. Ungaye surprise ungayini sothanda ukuthi yena akutshele yena. Yeah, Ngilalele mina futhi. Anginaso isikhathi sonke. Uyazi naye umuntu. uyamthanda usisi. Ya yena ngiyamthanda. Nakhuluma ngithembi ngiyamthanda. Siswami. Ubafo unakho ungakuthembi kodwa uyakuthanda. Cela umtshele umazi ukuthi ubotobotozana naye kanjani. Into adusitshela wena babukela.
Engiphizele kona la ngalelela ekhaya ngoba ngifuna ukwazi yakhumbula the day uthi manje ngicela ngifake ibhasha ngibhejethekile Beja kakhulu isikhathi esiningi ngiyabheja uzama ukuzisa. khona ngelanga okudlala amathini amakhulu kunethimu othofuna ukubhejela engathi uyayijabula bese uthi kuyaphuthuka washo ukuthi nabanginamali ngathi manje futhi nokuma ifriend lo la endaweni yabona lo la izansi sitheka nje ngempela ngashona kuyena ngithe mina ngikhuluma naye ngathi my friend ngicela ungibhalele ngisho nginikeze ngosuku akamnankinga lokho ngamnikeza ngabe ngamlethe imali yakhe wathi ngoba vele ngizojayiva ngesitolo lokuziweseke sengithathe imali wathi ukuthi my friend siyangishela yena manje uyangishela and ngiyamtshela ukuthi ngikhona wena wathi akanankinga and mina nami lonto le angayithatha ukuthi mhlawumbe ngaze ngibe serious ngakho ngamqoma as bangithi ngizomluza ya unosukelana my friend man kube yimistake okay my friend okay angam-outhela ngajola nje naye ngizowathatha ama-voucher nginikeza ama-airtime yonke leyo nto share nginikeze ama-airtime okay kuthe ekugcineni bacala my friend siyabona ukuthi si-discuss ngijola naye ngibhizi ngisacela ukukhuluma umlomo wancane yabo ngiyakuthanda ngiyazi kodwa le nto ongizela yona manje la le nto yenza manje la izosixabanisa kubeja ngazuza nazo ziningi usafanele umtshelelo okungiphatha kabi kakhulu ukuthi so ubeke nedate ukuthi ekhaya kuyo manje kunento la engibona uba iyangipha futhi izongipha ubomi bami bonke ngeke ngikwazi ukuthi ngenza umshado lesiso engingesona sakho wena ubona ukuthi mina ngisazoshada wena naleso sisu leso sale emazweni engingayazi ukuthi yini yona leyo oyibelethe lapho akusho ukuthi uma ngimithile umuntu wami lisokuphelile ngathi kuphelele akapheli ngathi kuphelile ngempilo into ama-plans ethu wona ama-plans ethu sizoqhubeleka eyami ingane mina uyazi ukuthi ngiyangithanda ukuba ingane yami iqala ngifisile wena obengiphathile ingane yokuqala ama-plans asangalunga lapho asazolunga phela ngizozala lena isokhula ke ngibe sengekho isikhathi esingakanani 1 year mina ngizolinda 1 year mkhulu yazi ngihlola ngaphela yabo kodwa ziyandazi wangifaka ogibeni nezo kodwa awuchaze mhlawumbe ngidinga ukuzwa kahle le ndaba ungichazele kahle ukuthi mina engagcina uthatha lo mina engenza ukuthi ngithatha leso sinqumo ukuthi ulale no my friend ngizamela wena ngoba ngakhuluma nomngani wami kwacaciwa nomngani wami naye uthi kanjani imali yaleso sikhathi imali uzoba nayo wena ukubuyela kumina uzokhuluma nami ungitshele sibone senza kanjani ngoba mina indlela osho ngayo ngabona umuntu ukuthi ohlanganisayo ngangibona umuntu othatha wonke amathenda wonke ngisho even kabhasa ba njengoba ngila uyazi naye ngehlanganisela ngimthembisile kuyimanje ngithumele umalume kubo thumele mina imali yami impilo yami ngisebenzela yena ngasebenzeli yena kuphela nginefiso sokuthi one day uyoba negane yami namhlanje mina ngiyisilima ngila abantu besifazane ngibona abantu ongabathembi izele lapho bangikhulumisa kwena phela ngifuna ukuthi sizame ukuthi silungisele ngoba phela ayimele ibe nesicelo sikanje because ngiyazibona imistake yami ebenkulu ukuthi ngithele ngidebele my friend bese ngiyazi ukuthi ngakhona so wena angithandi ukuhlukana nawe uthanda ukuhlukana nami kodwa uyawazi ufrela my friend if wena ubuthanda ukuba nami kuzongifika ungitshele usiloku ungenza isilimo uzokwazi ukungitshela njengoba uhlala ungitshela izinto uma ukhona umuntu izinto ey'bhedayo uyafika kumina ukwazi ukungitshela kodwa ngendlela sekwenzeke ngayo sengize ngathola ngisho ingane kungekho lula ukuthi sizowathola ngisho ingane mina lokho ngikwenze njani ngikujabulele ngigqume ngiqabula amafa ngenze njani ngikwenze njani lokho ngoba phela mina kangakanani ngikutshela ngisicela ungibekezelele kwabona lokho okuncane ngiyazama bona lokho okuncane kwayona leyo voucher engihlezi ngithenga uma ngingonile mina ngenze njani ngaleyo voucher ngicela ukuzwa kubo ngoba manje angazi inhliziyo yami ihlangahlangene
ngale nto yenza kumina and angifuni ugcine ngithathe iy'nqumo engingayithandi. Ngeke Uyangazi ufise umuntu umoya kanjani. kuze kuhlekulayo. kanti sisi wami my friend akanawo namakhondomu nalala wadayisayo. Ngale lalanga wasami. Mina ngibona ngathi usumthanda. Angikaze ngimthanda like Fred, umuntu engithanda uSizwe. Abantu besifazane Bona umuntu engithanda uSizwe, my friend angikaze ngimthanda. uyangithanda vele uyangithanda. Lento yenzayo nje ngisho ungithanda kodwa Ukuthi uma wami ngikuzela ngoba mina, ngifuna uma wami uzokuxolisa mina, wena uma wami ngendlela akuthanda ngayo, ngendlela uma wami akuthanda ngayo. Yabo nje wena mina awuyilutho uyisifebe, yasazi isifebe. Ihamba ilalo, uyafana nomuntu angazi ngakufanisa nani. Kodwa waze nje wangibiza kabuhlungu ngoba hawu. Into yenza izenzo zakho. Ngiyaqala empilweni yami ukwenza Izenzo lento zakho. kusukela uba nginawe Mina and ngiyaxolisa ngenze ngiphinde mina kangakanani mina ngikwazi ukwehlisa umoya kuwena, kwehlisa umoya njalo even kunje ngiyacela. my friend kubo bonke abantu my friend never hayi yami Bene intombi, mistake. hayi yami intombi. Sewenzekile. Cela sibuyise. Right. Uzuzwa kanjani? Because ekugcineni uthi sekwenzekile kwenzekile. Yeah, ngikho right. Kwenzekile kodwa indlela engizizwa ngayo ungaphezu kwamandla ami kuyaphuma esandleni. Ngcono ngibona mina into engiyibonayo ukuthi into yayikhipha le ngane yalo my friend athathe isinqumo sokuthi ukuwela kumina akaphinde akekho umuntu afuna khona mina ngoba mina ngingikwazi Manje Sizwe ukhuluma ukuthi ngikhiphe ingane engenacala. uyaqhubeka uyadefenda yazi mina uyamdefenda lo muntu Angimdefendi kuphela what bisengibuza about ade ngikutshela ama-plans ami ifuture ami nami ngiyindoda ngiyafisa one day ukumisa umuzi wasekhaya so wena uncamela ukuyomisa imizi yale mina kangakanani ngikutshela mina ukuthi ngiyakuthanda ngizimisele ukuba nawe. Okay-ke sengiyakuzwa Sizwe. Njengokuthi mangiyikhiphe le ngane, wathi if kuyenzeka ngiyayikhipha le ngane iphuma nomphefumulo wami uzobe usujabulela ukuthi wena uzoshada isithumbu ibhokisi lami. Angeke ngikujabulele lokho kodwa waze Nami wangigila nginombuzo yakhe waze ngiyazibona wangigila iphutha lami ngiyabona ya anginankinga kodwa ngikhiphe ngane. Makwenzeka ngithi ngiyoyikhipha le ngane ivele iphume nowami umphefumulo-ke manje wena sewuzokujabulela yini ukuthi usale usuzoshada isithumbu sami? ngingikwazi Ngoba ngiyakuthanda ngiyasho ukuthi into engiyenze ngikubizile nami nami ngoba ngiyakuthanda. Ngivuna ukukhombisa ukuthi ngiyakuthanda. awukwazi futhi ukuba ne-guarantee sure ukuthi lokho kuzokwenzeka ukuthi umphefumulo uzophumayo kuthula akwazi Ngijwayela ubesho futhi kuyenzeka ukuthi Ujwayele? ukhiphe isisu kusho. Bajwayele ukusho nje sihlele ziphuma indaba ezindabeni lana. kukangakanani ama-abortion enzeke aphume kona lokho awuyibuzi Ngoba mina ngazi indaba ugcina lesasisalo my friend because usafuna lama-voucher ufuna ama-voucher kungaphezulu kwama-voucher Angisafuni mabhawusha phela ungani manje njengoba ngizala ngenzeka Ukho- ukuthi uqhawuke yonke khona lento. ungangitsheli kungaphezulu kwalokho and mina la ngisilima kuyo yonke lento ngisilima ngiyaqhubeka Islima wuyo. ngiyabona bafe ekugcineni uyaqhubeka uyangifihlela uthi asilungise izinto ingane ophethe isisu sisengasona sami bafo lo muntu ngivele kuwo ngena nje just lo muntu kumina sengizimisele ukuba naye. Okay, yesizwe ngiyakuzwa. Asihambe soyikhipha le ngane ngizobona ukuthi ngikwenza yini yakho. Masikhipha le ngane ngiyamthembisa ukuthi awekho amaphutha ezowenzeka nami eyami ingane izobanjwa eyami ingane akwazi ukubanja ama-friend ingane my friend la nami ingane fanele ibanjwe ibe khona kungabi khona amaphutha. Manini ukuyikhipha ingane kuzomayinasa ukuthi ngithele my friend. Ngale ndlela yakhe ngendlela obona ngayo ungangibona kanjalo phela ukuthi yena ngeke akwazi ukuba nami because mina ngeke ngikwazi ukuthi Kuzomayinasa ubuhlungu mina enginabo nokubona lento yakhe ikhula phambi kwami
lento yakho ufuna ikhule nami. Uzokwazi wena ukuthatha leyo nto uhambe uyendlelisa my friend. Njengoba my friend ehlala econtainer. Into yokuqala ile my friend ehlala econtainer yonke into yenza econtainer. Leyo ngane izokhuliswa ubani. Fanele mina ngimelane nalowo dodi. Ngimelane namaPakistani into engingazazi. Idlozi lonakazi idlozi lakimi liyobe kuthini ngaleso sikhathi. Liyobe kuthini ngaleso sikhathi. Kwenzela Mina shema angikwazi ukuphinde ngiqhubeke ngikubheke because uyanginyanyisa uyangidina indlela ongibize ngayo lana iyangidina ngampela ukuthi mina nawe nje ngiyabona izinto zilunga wabona ukhipha ingane ngiyabona ukuthi bafu ngeke kuze kungisize ngoba isiphepho sengiphushile nalomuntu Because ingane seyikhona and kwelinye side uqinisile ingane inecala. ingane Umuntu onecala uyena. so wena ubona ukuthi senze njani because mina ngeke ngiphinde ngifonele angiphinde ucele lutho awuphinde kwawona nje ngicabanga ngisho amalobolo asekhaya Kude kodwa ayikaphazamisa. bafuna bonayo ukuthi into yasekhaya bafu Abantu abasaboni bese bezobona umqala. wena bafu nje yabona nje uma ngidonsa kanje bafu ngisondeza kanje uthini yena umama kanje Awu uqabana nami manje. uhamba konke lokhu uyakwenza ngiyacabanga ukuthi ubona wena ngoba kube seduze bengingaza akhulume nami kanje uyakwazi ukukhuluma nami uma khona wena kanje wena futhi ungijwayela kahle angihloniphi Kuye bafulisa mina uye kukulisa intombi yakho. Angikukhitheli mina mfowethu. inkinga bafu isikhathi esiningi umuntu wami njengoba ngitshela lo muntu uyangithanda nami siyathandana sesikude iminyaka eminingi njengoba ngitshela hlezi kuwumuntu ozoba in between Cha phela mana bafubuya ngoba manje hlezi kuwumuntu ozoba in between kwenzeka kanjani lokho nala. kwenzeka kanjani hlezi kuwumuntu oyedwa ozohlukanisa noma Pakistan Jesus ngiyalenga Kodwa uyamthanda. mina ngiyamthanda bafu ukuba ngimthanda ngaba ngekho la But uzela ngokungazi ukuthi ngamlwela bafu kwalona bafu kuthiwa engenaso isinqumo esiqondile ngamanje njengakho bengizocela indalela yokuthi ngikhulise lesisu ngiyizala mengizala nje ngoba sibabwayo abone ukuthi so kwazi ukuthi because ngiyathanda ngikwazi ukuthi ngihlukane nawe ngedaba ePakistan ngalazo ngiyakuzwa ngiyakuzwa kodwa nje angeke ngikwazi ukubhekana nalowo wena fanele ube nesisombululo esolid uma ufuna ukubuyela kumina it's either mina ngicela ukuthatha isinqumo manje emva kwayo yonke le nyanga ngingakwazi ukuthatha isinqumo ngicela ukuthi uma uthi uyayigcina leyo ngane ungaphinde ngicabange mina nje ungishiye phansi and uma uyigcina leyo ngane wenze sure bani manje sizwe sengizolahlekelwa wena ngendaba yePakistan or ngendaba yengane ngilawulahlekelwa mina kuphela awulahlekelwa mina kuphela iPakistan senihlukene. hamba ngizelala ngitshelile ukuthi kahle hle manje sengiboshiwe yona sekumele ngibhekane nomuntu wami ngibona ukuthi ngizokwenza izinto ukulungisa izinto nami manje angazi ukuthi wena ngitshela ukuthi ubala kumina ngitshela ukuthi mhlampe uyena kumina uyiboss empilo yami cha angiyona uyakwazi wena ngile ibhaji ubona ukuthi uyini angiyona boss because ngalesa sikhathi noma ubona ukuthi uzohambe uyovula amasango umethela abantu mase uyabuya uzongitshela ukuthi lalela mina ngizokwenza kanje iyona into elindele leyo ukuthi mina ngizofika ngijabule ukuthi umithele bani no ngiyakwazi ukuthi ngeke ujabulele nokuthi ngithile uyabona kodwa ukuthi lento yenza iyokufela hamba ngifeke phakathi nakhona ufeke ongacacile ongahlelekile ya sengiphelile mara kodwa futhi akusinto engiyithandayo yangiyanyisa yazi yangiyanyisa ngikhona ngisho ukubheka
wena bafuna ukuphetha ngaliphi ngoba phela ekugcineni into ebalulekile isixazululo. Bafu kuningi bafu. Kuningi. Usisi uyena ufuna ukuthi niqhubeke njani khona enengane ayimithi ingane ePakistan. IPakistan uselalile kusuke usele nawe wena isinqumo sakho. Bafu kunzima. Kunzima ukuthi ngabuyisela wonke umumva kodwa kona amalobolo bafu. Bafona yiki into engizoyisho kodwa ngifuna ukuthi mangivala ivideo ngibe ngazi ukuthi and masiqede masihamba la nawe uhambe ubuyela la ukhona la eGibela. Ungizwise kahle. Ngicela ungilalele kahle. Mina angisafune lutho. Lokho abantu bengakubona lapha umude baba. Lutho engihlanganisa naye empilweni yami. Lutho engihlanganisa nawe ukubona even masihlangana endleleni eyami nawe angifuni ukuthi ibhekane. Ayiwazi ukuthi indaba ngizokubonela futhi ngisazokwathana. Sisazokuvalela isikhathana. Ngebhadi mina Manje which means nge-mistake yami ngebhadi lo number sengilahlekelwe ngizoyidelete. ikoko ke nginakho. Ngale ndlela ngilahlekelwe. Oh yeah, usuyakukhumbula lokho manje. Ungakukhumbuli konke lokho adulala noma friend. Phela bengingayicabangi le ndaba ukuthi Umnandi my friend phela futhi. Umnandi udlula mina. Akekho mnandi my friend, akekho mnandi my friend. Kube yi-mistake. Kube i-mistake. Because naye ngendlela ebisenza ngabe sene-post phakathi ukuthi ekhala ukuthi kade ngidle kade. Ekaba ungayidli. Bengiyidla kodwa bengiyidla kakhulu my friend. Yeah. Akuningi. Yazi ngicela ukuthi lento silungise manje. Ungaphinde kube khona lo daba mina nawe siphinde sizwele sibizela lo daba lo mina ngibizela lo daba ngishiya konke engikwenzayo ngizele wena ngizele lamasimba i-nonsense phela amasimba i-nonsense angeke ngikwazi ukumelana nale and mina angeke ngikwazi ukumelana nesifebe edliwa amaPakistani qhubeke mina ngilale nawe endlini eyodwa Kodwa sizwe embhedeni owodwa kodwa sizwe ngephutha ngithe ama-Pakistani. Kubelele. Wena konke ngazelaphi ngizokwazelaphi amaPakistani emgaqweni wethu. Kodwa naye bhuti ingathi ayihlohla nje le ndaba. Cha ekugcineni wrong. Mina niyangixaka ke nina no2. Mina yikho into ofanele ixabanele nalo. Bafu. Mina ngisacela ukuthi lento ingazi faka kakhulu. Mina ngisacela ukuthi ngikushiye empilweni yami. Ngikushiye nje ngiphume ngiphele ngoba angathi abantu abarathi wena bakusatisfy amaPakistani. Hambulala nawo wonke amaPakistani lapho. Ngiyacela sizwe mfethu ukwazi kwenza njani. Mina ngeke ngikwazi. Ngiyacela sizwe. Siyahlukana. Ngiyacela ayikwazi sizwe ayikwazi. Sizwe ayikwazi. Siyahlukana namhlanje. Ayikwazi sizwe mfethu. Angeke phela ngiphikisane nawe ukuthi siyahlukana lento yonke le ayikwazi ukuthi sothi sesiphusha iminyaka eminingi kangaka bese sohlukana manje ekugcineni mfethu ngiyacela mfethu sizwe. Ngiyacela ngikwazi. Angeke ngikwazi ukulala nomuntu olala namaPakistani sisibaba. Ungangilinda ngizalele ingane after that uzobe seku-right. Ngilinde wena uzale ingane ePakistani. Ngiyacela Uzalela kephi lo ngane? Ekhaya kini? Ekhaya ndambe nengifuna ukuvela khona. Wena bazosibona ke kini. Mawufuna ngihambe bayoflow ngane yabani. Bekabani? Uyofika uthi yabani. Mina nawe phela uzobe yazi ukuthi kabani.